My way, Bongani Ensley in the morning, every single Thursday around this time. We catch up with the Masipala Wethu just to find out ukuthi benzani, benza kanjani, benza nobani. And this Thursday it's no different, okay? So as I said, Ethekwini is proudly brought to you by Ethekwini Municipality, La Guivuma 103 FM. It happens every single Thursday just after 20 past. And today we'd like to welcome Ethekwini Municipality Chairperson for Economic Development and Planning, Ubabntuli. Babntuli, welcome to the show. Yebo sawubona sibingelele nabalaleli emakhaya. No sekubingelela nathi. Uma ngabe sibheka siyabona ukuthi esontweni elidlule la edolobheni laseThekwini nibonakale nenza imizamo yokuthi nihehe abantu ukuthi bavakashele iTheku and amanye ama programs eniwenzile ukuthi benikhuluma nabantu abenza ama events la eThekwini. Cela nje usichazele kabanzi ngaleyo program leyo. Impela msakazi njengengxenye izinhlelo zokuthuthukisa ezokuvakasha lokungcebeleka kuleli dolobha lethu laseThekwini. Sizosebenzisana nabahleli balemicimbi eyinhlobo ezihlukahlukene ukuheha abavakashi kuleli dolobha. Emhlanganweni besinawo ngolwesibili kwesigungu siphezulu. Sithophile ngephakamiso abantu ade beyiphakamisile. Ukuqinisekisa ukuthi nabahleli balemicimbi emikhulu nenhlelo abazenzayo zonke siba ingxenye yazo njenganeTheku futhi siyabalekelela. Akuyona ke nje kuphela izinto esizogxila kuzona kuphela lezo sizoqhubeka siyiTheku siphinde sibe nezinto eziningi ezizenzayo ukupromote ama tourism product eThekwini. Okay. Ikhuluma nje yangedlula besithula ngokusemthethweni ukutholakala kwelicense ye-Durban ICC iWorld Trade Center. Lokhu kuzolekelela ukuthuthukiseni umnotho nokuhweba eThekwini kudala namathuba emisebenzi eminingi kuleli dolobha lethu. Indaba ezinhle kakhulu lezo mhlonisha nezinye ke esesizizwa futhi ukuthi nedolobha laseThekwini lizothi lihlonzwe njengendawo lapho kuzobanjelwa khona iSADC Parliamentary Forum ngoDisemba. Mhlawumbe usichazele nje kabanzi ngalesimemezelo ukuthi isimemezelo esihle kangaka simi kanjani. Sijabule kakhulu nathi siwumasipala weTheku ngesimemezelo esenziwe ngusomlomo weParliament likazwelonke. Umhlonishwa uThoko Didiza. Ngesikhathi eyingxenye umhlangano wethu ubukhona kwesigungu siphezulu ngolosibili. Uma sikhuluma ngeSADC Parliament Forum sikhuluma umhlangano wosomlomo bamazwe aseAfrika. Okuzobe kuhlangene khona abantu abaya noma abawu300 kuyaphezulu. Kulo mhlangano kuzokhulunywa ngezindlela zokubambisana kumazwe eSADC. Uma uMthoko Didiza enza isimemezelo usichazelile ukuthi idolobha likhethiwe ngenxa yokuthi enye yezinto ezizokhulunywa kulolu hlelo nje bakuzobe kuhlangene izobithinta nento yokulokhuza yesimo sezulu nesimo sendlela abantu bakithi abaphila ngayo bakhona izimo ezithanda ukubanzima. So siyazi ngemsakazo ukuthi isithangami lezi sikhulu kakhulu esizoza kuleli dolobha lethu laseThekwini. Njengasiyidolobha laseThekwini singabanye amadolobha noma siyidolobha elisanda ukudlula kwi-experience embi ngenxa ye-climate change la kwatholakala khona kuba khona ikhukhula ezaphazamisa futhi zathipha nemphefumulo zalimazana abaningi abantu bakithi nokuphazamisa into enengalazizinto. Manje thina ngoba sesidlulile kulolo daba sike saba khona kubalekile ukuthi ke abase-Afrika manje zohlangana beze kuthina khona sizobaxoxela ukuthi kwezinye izimo bezinjalo sidlule kanjani njengena eTheku ngoba kubalekile ukuthi mawusuke wabasentweni ukwazi ukushare nabantu experience into lokwadlula kuyona. So isikhathi 8:30 Bongani Ensley in the morning no Gabriel Sithole. We are right in the middle of eThekwini, which is probably brought to you by Ethekwini Municipality right here with my FM. It happens around this time every Thursday just after 20 past. And on the line we've got Ubabntuli
oyi-chairperson for economic development and planning la kumasipala waseThekwini. Sesivala baba sibonile ukuthi lesonto edlule nibe nomhlangano nenhlangano le ebizwa ngokuthi abahlali basemjondolo. Angabe uhambe kanjani mina yodiscussana nabo? Ngicela ukuthi umsakazi sokumasipala sihlangana nabantu abahlukahlukene abayingxenye zezinhlangano ezibakhona. Kulomhlangano besina ngolosibili bekufike kuwona abahlali basemjondolo ikomiti la khona ebelizodingida nathi ezinye zengqinamba abazibona bebhekana nazo noma bake babhekana nazo njenganabantu abayingxenye abahlali baseThekwini. Sitopileke nabo sasivumelana ukuthi lezi zinto abazithula kuthina kuzofanele sakuhlelo lokuthi sakhe ubudlelwano ngomntade beyicela kakhulu ukuthi bafisa ukuthi basebenzisane nathi ukubhekana nendlela yokulungisa inselela ababhekene nazo. Okay. Njenganabantu abahlala eThekwini. Nathi ke njengeTheku sizikhomitile ukuthi soyenza indlela siholo babumeya yokwazi umasebenzisane nabo ngoba egcineni abantu bakithi ehlaleni kufanele nabo bakwazi ukuzizwa befana na wonke umuntu okhona eThekwini mabe sihleli khona. Sikuhlelileke lokho sizoqala sikwenze iholo babumeya besenza indlela ukuthi ezinye zenhlelo ezizenzayo siyabasondeza kuzona sikwazi ukuhlala njalo sikhulumisana nabo kuzobe sekugcineni. Mhlonishwa sibonga isikhathi sakho namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. So that's the Ethekwini Municipality Chairperson for Economic Development, Ubaba Mtuli. Vuma FM